nice to be here. It's nice to be here. Oh, Mama, like Kiki, the three spaces called Abazarani over the very shine in Jamna. I mean, the Talaji, the very shallow jingle. Who's it? Salman. Uzuba, Uzuba,
Kuhle ukuhlanganyela babazingcwele uma bemoya munye. Amen. Sicela abomama mholi beze ngaphambili. Bese kusondela ugogo Masibuko wase ukuthula kweninimba. Amen bazalwane. kancane bazalwane ngiyabona ngathi kuyagcwala ngisacela nisibhekele idulu mhlawumbe mangakhonakala kwelinye iklasi ukuthi sithole ezinye idulu bazalwane ukuthi abantu bezokhona ukuhlala sizame nje noma space sibone ukuthi siyagcwala amen and then athi yalo okay cela ungene ma bonke abazalwane ngibingelele ubuholi bonke ngibingelele inkosi ngaye namhlanje sibonga ukuphila abazalwane sibonga ukuvuswa esukwini lanamuhla sivukela osukwini olumnandi kangaka engizokusho nje ngizothi umakoti siyambongela ngibongele uMamtanda ozongenelwa indodakazi ngicela ukuthi-ke indodakazi yethu masithe wangena ekhaya uzazi ukuthi ukuphi uzazi ukuthi namhlanje ngomama awusesiyintombi namhlanje awuzuba nabangane abazobedini bathathane siyobhenga ngapha wena uyazazi ukuthi unkosikazi namhlanje uBamtanda asesiyumzawo usewumalume kaSawu noma usowubaba kaJabulani uma uzothi umzamo usho ukuthi umnikezela abanye abasazobiza ngomzamo wena bese ubheki yena bese ngomzamo ungaphinde ulibize ubaba kaJabulani
engizokusho futhi kuwena. Ngizothi kuwena. Uma umzame ebuye esibhuqweni uzobizwa yini ukuthi umzame. Uma umzame ebuye futhi angicabanga ukuthi usazoya esibhuqweni. Uma wena uthi baba awuye esibhuqweni, kumele akulalele umntana. Uma nawe ethi ubaba uNtanda awuyi lapho noma ethi ngamayaba awuthi ukujika kancane ususegedini igqokile umuhlu nje athi awuze ngapha siyokhuleka kumele ujike niyokhuleka ungali nawe kanjalo uma uthi ubamntande segqokile sephume sethi uyahamba aphuthuma unelungelo lokuthi hayi baba ngathi khona la singadlulile khona bese nadlula seniyaphuma ke lapha ngenkundla nayo ngenkundla uma efika futhi ubamntanda ethi ngafa indlala yami kusuthi wena bheka lapho ku micro oven Jesus thatha i-tray beka indwangu yakho ubeke iplate lakho ulimboze ungathi nawufika kuyo bambaki uzofika umnikeze bese uyamkhulekela uyadla akukho okuningi engizokusho engixolisa ngisasho ukuthi akusugogo mazibuko ugogo ngubani amen ugogo lo ugogo uNtanda hayi nolakalo yagogo lo yami akayifuni into ethephecelezi nenhlambi isho manje bese shilo ngiyakwazi ufaka izibuko bese uthatha izibuko ukhalela kuzo ungabe sakubona ukuthi bowukhala ngoba uzoqhubeka nawe gogo uNtanda mayengena phela ungambizi ngegama leli khona lamagama esibabiza ngawo ngambiza ngelimnandi elitomotayo hayi leli elinye liphuma eceleni siba nawo ngoba sibuya khona nathi siba nawo lamagama athephecelezi uthi na ujalandelela ukuthi lithini bangabasalisho basale sebethuma ngiyakubongela kakhulu baNtanda ngibongele nondakazi kaMayaba ngathi uNkulunkulu anganisiza ngigcina nilondoloze ngaso sonke isikhathi noma ngabe kuthiwa izinto zinzima kanjani uma susungenile emendweni hlala ekhoneni lakho noma ungaguqala eceleni kombhede uthi uNkulunkulu akusilo wangiphayela ngicela ungibuyisele wamiyeni nase kunzima ngenye indlela kodwa okwazi ukuthi uyoxoxa nomama ukuthi mama yazi nginenkingi 1 no 2 no 3 ubaba kuukuthi nokuthi kodwa uthatha indaba zala ekhaya kaNtanda uzisekini ngoba mawufika kini uyixoxa zonke zokuthi wenza u1 wenza u2 bona sebemxolela ubaMntanda wena usumxolela ubaMntanda bona basamzondile usuzothini ke lapho basathi uyahlehlekisa ubaMntanda lapha akasahlekiseki sekunzima ngenye indlela bayamzonda bayamnyanya uwe ayiphelele la ikhaya la ikhaya mayethi uMntanda shona ngale kule yandlu khona lendlu ngalencenyana ethi hamba hothela lapho ufika uphekele lo mdoko lo phakele la phakela ungambuza ukuthi yini le ngiyiphakela phakela wena nikeze konke umakoti yavuka ke thina sasivuka ngakithi angazi ngathi yavuka umakoti uthwele ukudla wayethu ugogo wami ungalalila ngalize ngene yengisalisho kodwa wena mawuzazi ukuthi umakoti kokota kuma yini ngamaya mana nkamanzi noma beyogeza ebhavini mama amanzi seyashisa ebhavini mama nanti iti nakhona mawufika uzomfica embedeni nali mama iti awufika uthi nali iti zithobe yebo uzithobe noma ngabe kuthiwa sebekukhulumele ini ngoba sizokhuluma la ngaphandle sithi lona uvuke kusenami egedini uxoxa indaba kodwa akiphini for mntanami ngalokothi mane uphelelise la kuma noma uzisekini uzise mhlambe kumuntu osondelene naye ozokutshela into eyiyo mina ngicabanga ukuthi uma wena umakoti
khona indaba oxoxa nomuntu ongashadile akukho ixoxa nomuntu oshadile ongashadanga ngoba uzokulahlekisa uzothi yini ungamshiyi umzamo umzamo akusikhanjwe noma ngabe kuthi ukwenzeni ungamane watshela umphathi wakhe enkonzweni ungamane watshela umama uthi mama khona engakuboni kahle noma utshela umphathi enkonzweni ngoba ngicabanga ukuthi bona abantu esondelene kakhulu nabo i-punching bag nesandla ngisho impama kanti ibona la bayishaya impama mayeke wakuthinta nesandla umthatha umlethe la phambi kwethu njengoba futhila uthi sengihlulekile iyakhala impama ngoba noma athi uyombophisa abami nawe bama naye ngalawo mazwi Nkosi yami cela ngachitha isikhathi usithelisa amen
Siyabonga kakhulu kumama okade lapha epha iyalo kubafowethu. Amen. Sizoqhubeka nje nohlelo nje welibhalwe ngakhona. Sizocela futhi bazalwane uma umholi umama mholi usondele ngapha ngaphambili singakutholi usuhlele emuva. Amen. Siya kuma message. Sizocela uPastor BI Mchunu ezokhuluma to be a man or woman of God in marriage. Amen. Basi tobe abantu bami abalizwa
Kristu. Amen. Lo khulumayo ke uIsaya Bunkosi Mchunu, pastor. Pastor omusha. Amen. Engithandayo ukuthi lo Isaya angakwenzi okubi kuNkulunkulu. Amen. Sizobingelela bonke obishopi ebandleni kaNkulunkulu. Ubingelele bonke omama bishopi, ubingelela abaholi beyimfihlakalo kaNkulunkulu. Ubingelele omama bonke. Amen. Bese ngibingelela iyouth yalapha ekhaya. Amen. Amen. Sibingelele bonke oSunday school ngoba bakhona lapha. Kuyaye kube kuhle ukuthi indoda iqala ikhulume ngayo. Ingagijimeli indoda ukuyoyala abantu kodwa ngapha emva kwayo kukhona amanyala. Futhi ke mina ngene kahle kupastor. Futhi ngiyaqhosha manje. Ngingene kupastor ngisanda kusindiswa. Bengingasindile bengenza yonke into esemhlabeni yamanyala uNkulunkulu angazi. Tata mfethu mawuhleli uNkulunkulu. Akukho ukuqaba umuzo. Amen. Uma ukholwa egameni lenkosi uNkulunkulu, akukho ukuqaba umuzo wakho. Angeke akuhluphe lo manje. Sambile thina wonke amanyala. Kodwa uNkulunkulu wayesefika seyithinta inhliziyo. Bakithi. Amen. Ngoba uNkulunkulu uyayithinta inhliziyo. La uNkulunkulu ekusindisweni akhanjwa ngokukopa. Angithi ngoba nakho usifiso uyakholwa usindile egameni likaJesu bese ngithi nami sengiyakholwa. Khona izinto kumele uyishiye. Asisale izinto zimnandi zisale izinto. Amen. uNkulunkulu uzokulekelela mavuma na ushiya izinto. Kodwa izinto mawungayishiya uNkulunkulu uzohlala nje. Akubuke nje. Uyabona uSathane ukulinga ngalezi zinto oyithandayo wena. Amen. Haleluya. Mangabe uthanda abafazi uSathane uzokuhlala afika athi nawe. Hey moya ongcwele. Angithi uyazi uSathane ukuthi uyabathanda. Likakade la. Yeah. Angithi thina bonkosi ngicona udlulile. Yazi uNkulunkulu ngiyambonga bazalwane hayi ukuthi ngiyachoma noma ngenzani. Amen. uNkulunkulu ufikile kimi. Amen. Ngashiya. Ngiyazi futhi ukuthi abazalwane njengoba sengithe sengishiyile. Sebezohlala emva kwami. Hlala futhi emva mina ngiyakuvumela hlala. Angeke ngithi ngizoyala ubaba uNtanda ngihambe emanyaleni. Haleluya. Ngizomnyala ukuthini ubaba uNtanda ngihambe emanyaleni. Jesus. Useshilo umshana. Uyabona uzobona ibandla likaNkulunkulu lingayenzi izinto eziright ebandleni ukuthi liholwa umuntu ufele. Uthelela ibandla. Uyabona mina ngangibhizi emzini wami nangumfana wami nodadewabo okuyibona engihlala nabo. Ngithi akubuywa la endlini ngo6. Kodwa mina ngisemanyaleni ngibuya ngo10 ngo12. Amen. Ngoba uNkulunkulu uzokubeka obala. Noma ungaqasha wenze kodwa uNkulunkulu uzokubeka obala. Jesus. Asimkhonzeni uNkulunkulu. Yes.
uNkulunkulu asimnikeni indawo yakhe. Amen. uNkulunkulu uyabalalela bakhe. Ngicela ungifundele emthandweni uJohn. Engizwa
bazalwane. Ukhetheka uyacela ngathi khona abasebevala indlela ukuthi basuse imoto. Ngapha ngasegate siyacela bazalwane. Bathole nje indawo yokupaka ngoba sekuvimbekile. Amen. Okwesibili, oyibona nje ngathi usase strong ngoba indawo ngempela sisenayo ngathi usemncane. Siyamcela nje avesanami bazalwane. Siyacela. Ukuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Siyabonga bazalwane, bengicela ubaba wethu asibusise ungumqalisi ungumphilelisi wophila kwethu. Izwi lakho lingamadoda siqondisa endleleni, seliwile izwi lakho lingephume lingawenza umsebenzi, lingebuye lilambatha. Na inkonzo yakho Mesiya ingcwele Nkosi, mawuthi inkonzo uzobheka leli lizwi singabe sisabheka yena kodwa silalele wena, sizwe wena uqubo lwakho ukhuluma engathi uyaqala ukukhuluma, ukhuluma engathi uyagcina ukukhuluma. Konke sicela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka ngenxa yezono zethu, uthatha indawo thina sehle wena ukhuphuke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Angeke ngisaba mude ke bazalwane ukuthi bonke abazalwane bazothola ukuthi bangene bakhulume lapho hlelo nje babebekiwe. Amen.
Kodwa-ke izwi kaNkulunkulu kuJona liyaveza ukuthi uNkulunkulu walithanda izwi waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Yilowo nalowo okholwa yiyo angaphili, kodwa akabe nokuphila okuphakade. Yikuphi lokuphila esikufunayo? Sifuna sonke ukuphila okuphakade. Siyamlalela yini uNkulunkulu? Ngoba ngeke ukuthola ukuphila okuphakade ungamlaleli. Ngike ngakhuluma ngami ukuthi mina bengumuntu onjani. Amen. Ubaba wethu uNtanda akekho la. WaseGeneral. Lo baba ube nokuthanda ukuthi lento ngayilalela kuye. Ukuthi ngalesikhathi esahamba engakaxhumani noNkulunkulu. Lento ngiyibona kimi. Amen. Amen. Wayethi mayephuma emsebenzini ekhaya kwaqoqwa zonke izinto ukuthi useyeza. Kutatazelwe. Angithi sengisho nami bengithi mangibuye emsebenzini kuqoqwe ukuthi useyeza. Uyagula phela uyeza. Akafune kubona mistake la endlini ezobe yenzakele. Kodwa uNkulunkulu uyakubamba. Tanto uNkulunkulu akakubamba. Haleluya. Ungasatshwa ngabubaba bosatshwayo. Abantwana bongena endlini bayabaleka bangena phansi kwamatafula. Kanti babalekela nje isoni sendoda. Sihlula nje ukufaka izwi kubantwana, sifaka ukona kubantwana. Hayi. Uthi abantwana benze wena wenzi. Osijesu. Uyabona sekumnandi kwami. Ntanda yaphila umshadweni. Yeah. Ungezwa bekukhohlisa.
indoda vele yenza lokho ethuluka. Bazalwane, isikhathi sesithe ukuthi sengizocela ukuthi ngihlale phansi. Kodwa kunelizwi lapha kuye uJohn mawuqhubeka wehla. Lithi uyise uyayithanda indodana. Unikele konke esandleni sakhe. Hawu. Ongakholwa endodaneni ulaka lika Jehova luhleli. Bamntana. Mama. Uzobona usabathe. Kanti ukuthi uJehova uhleli. Awenzile lokho akufunayo. Asifake lento sifake nabantwana bethu. Sebenje abantwana bethu bewonyawo asibathandazeleni abantwana bethu. Mamntana. Ubaba umntana amthandazele noma ephume yesiphasi. Uthi uNkulunkulu uhamba naye esiphasi. uNkulunkulu uyayithanda indoda uNkulunkulu uyayithemba. uNkulunkulu ukuthembile. Asingezwe ukuthuba umntana ubesefaka amagudu face. Amen. Ngiyakuthemba. Kakhulu ngiyakuthemba. Angeke kuze kwenzeke. Usingiyazi. Sithandazise wonke ama-divorce aphele. Ngoba thina sidalwa uNkulunkulu osidalile. Akwazi singenzeka ama-divorce uNkulunkulu ekule. Unkosi yami mina ngiyazi mina.
sengihlala phansi babutata ukushiyana lelizwe elikudokotela 28 uma ulilalela nokulilalela izwi kaJehova uqaphelisisa konke lokhu akushoyo uyobusiswa ekuphumeni uma ulalela uJehova uqaphelisisa konke lokhu akusho uJehova umuzi wakho mfethu ngeke usokoze umama wakho ngeke alale ngendlala hayi ngiyacela baba untanda noma umntana ibana banganina nabantu amen ungaqhamuki sengena umunye umngane ngoba uzoyimosha lempilo yini hayi ukuthi ngifuna ukukhuluma ngama divorce wakangaka nje ngena umngane phakathi themba kuJehova uhlale kuJehova uNkulunkulu uzokwenzela yonke amen uthe asicele konke egameni lakhe uzosenzela sekwenziwe hlala nomkakho mfowethu ngithanda umkakho ungabe boss endlini ukuthi mase ngene wena sekumele kubonakala usengizintanga amen umama netafuna ukukhuluma nawe ayilungise nawe akakwazi bamntanda akekho uyobuya endlini ngo10 akazi ukuthi ekhaya kwenzakala hayi ubezi into imoshakala kithi thina madoda waqala ntanda kwaba khona umuntu osithi kuye hallo usuqedile umuzi wakho usuqedile wena umuzi wakho angithi mina ngikhuluma ngezinto engizaziyo ngishilo mina ngathi ngibe upastor izolo enebe ngihamba indlela yokunqoba yazi uNkulunkulu uyazehlisa ibusiso ubona uhluleka nje ukuthenga impuphu awulaleli ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe ufunani kuwe uzoyithenga kanjani impuphu ngoba lo muntu lo othi mlalele uye uzokuthengisa impuphu Ucela ukuhlala phansi bazalwane ungazi amen siyabonga kakhulu amazwi esiwathole kubaba umchulu umnathu amen bazalwane ngibuka lapha nje kune space inyana ngazo mama bengathi futhi kancane bathi kusondosondelana kune space somewhere nje lapha nangu mama uyangibhekile ufake ubreak ngicela nje nithi nje kancane bazalwane uyabona emva kuma kune space esikhulu nje uthi ukuhlehlisa kancane isitulo ngiyanicela nasi nje space lapha ngiyasibuka ngiyacela bazalwane umuntu akasibheke leso space amen and then okwesibili ukuze sizokwenza izinto ezihambe ngendlela singashaywa isikhathi futhi sisabuya ntambama amen ngizocela umuntu makala obiziwe ngicela akhuluma azaqede bese siyacula singamphazamisi mayisathula afisa ukusho amen sizobiza ulady pastor Zondo sicela uzema namthankosi
Uhlala ugokile bathandekayo. Amen. Ngivuke nje namhlanje ngithi ngiyasazi umzimba ubhala kodwa ngathi ngiyaya. Eso uthula untanda Amen. angiphilanga kahle bathandekayo. Hallelujah. Njengokungachitha isikhathi ke bathandekayo. Ngizombingelela mndeni kaNtanda. Ngizothi Mama Ntanda, welcome to Mama Land. Amen. Kahle Mama Ntanda, kuMama Land wangena ngalelanga ubaba uNtanda letha amalobolo ekhaya kwaba ukuthi uyangena kuMama Land. Ayikho enye iMama Land endlula leyo. The day ubaba uNtanda nje athula abakhongi azokukhonga ekhaya ba kwakuyilelanga leli ongena kuMama Land. So ke kuyahluka ke ukuthi wena ukhetha ukungena kanjani kuleyo Mama Land leyo. Singabo makoti abancane sesingena kuMama Land ngendlela ekungasiyiyo. Yazi mina ngiyaye ngithi inkonzo yeyiyalo kimi ayibalulekanga kangaka ngoba siphuma emakhaya mama bethu banabo ma 40 something years bahlele emendweni singene sidivorce kanjani kanti umama uhlalile bakutshele ukuthi kuhlala kanjani umbona umama wakho ukuthi uhleli kanjani kowakhe umshado kodwa ufuna ukuyala uthi uyaliwe uphinda ubhede futhi lokhu uyaliwe siyalelani kanti uzolokhu usibhedele sifuna ukuyala umuntu oyalekayo. Amen. Asifuna ukuyala umuntu ongayaleki. So thina singabo mama abancane sesiyazenzela emishadweni sithi thina leya imfundiso leya yakudala kodwa iyabasebenzela abazali bethu basahleli nanamhlanje. So masingabamba nathi kulomphetho walabantu abadala lithi izwi likaNkulunkulu abomakoti abadala mabafundise abancane. So sizofunda kanjani mangaba abadala singabalaleli sidinga ukuthi sibalalele. Amen. So nje bathandekayo ngokungachithi isikhathi. Okay. Ngizocela nje ubhuti Mthandeni asifundele kwabase Efesu ichapter 5 uverse 22 no 23 no 24. Uyalalelwa. Funda kwabasefesu chapter 5 sahluko iverse 22. Abafazi mabathobela amadoda abo kungathi kubuyo inkosi. 23. Ukuba indoda iyinhloko yomfazi njengokuba noKristu inhloko yebandla yena engumsindisi womzimba. 24. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu kanjalo nabafazi mabathobela amadoda ezintweni zonke. Hallelujah. Amen. Ngithanda nje la ithi ezintweni zonke. Ayithi uthoba kulezi ithi ezintweni zonke. Kunesikhulumi besimela esithe uyasuka ezintweni zasekhaya. Uma uyogana kaNtanda uyasuka ezintweni zakamayaba ungene kaNtanda ukuthi kaNtanda kuyaqhelwa ebusuku ngo12 uzovuka uqhele nabo ngo12 o'clock ebusuku. Angisho usukile ezintweni zakamayaba wazoyenza umthetho lithe ezintweni zonke alibeki imibandela ukuthi ngoba mina kithi ngaphuma singabazalwane sakhetha uJesu mina kithi sathi glory to God likhipha kuloko kunjalo. Angisho uthande ubaba uNtanda uyongena kaNtanda uzozenza awuzoba controller kaNtanda uzoyenza okufanele ezintweni zonke lithi nje sithobe akukho kuningi sithobe masithoba ubaba yena uyathanda. Amen. Asithobi noma ngabe
sithoba ngemibandela, sithoba ento, sithoba noma ngabe sekunjani. Yebo. Siyathoba. Ubaba uzokuhlala kuthanda ngaso sonke isikhathi. Uyazi mangikhuluma ngokuthoba, ngiyamthobela ubaba wakwami. Ngiyamhlonipha. Bayazi la esontweni sokhaya. Angilenzi iphutha usokhaya. Ubaba Zondo kule age engikuyo intanga zethu asisabizani ngabo baba wagcina ngabo baba bethu baba kaSibusiso ngathi isilimanyana kuba ngathi uyibhalinyana so kodwa mina ngisambiza baba Zondo ba uSara wambiza uAbraham ukuthi so nawe uzombiza ubaba uNtanda. Yabona uma ungakwazi ukuthoba mama uNtanda ayikho into kaNtanda ezolunga. Uma ungakwazi ukuthobela ubaba uNtanda angeke azakuthande. Ikhaya elinomsindo kaNtanda uthola ukuthi kunomsindo ngoba wena ungathobanga. Ubaba uma ngabe kukhona iphutha lenzile awumane nje umbize nje noma kanje hey awuzelana manje awuzala amagoso manje usamfakelana amagoso usathi awuzela iphutha lenzile miyeke abantu bahambe awusakwazi nokuzibamba somfuna ekamereni ukuthi ngizomtshela uyamiyeka bahamba abantu angisho niyosala ngithu Amen. umbize baba hayi kodwa manje songenzani phakathi kwabantu. Amen. Hey mina ubaba Zondo ke wangenza phakathi kwabantu sihleka sinomama Ngidi waphuma wabanzima ngangazi ukuthi manje efanele ngiyenzeni. Wabuya washumayela wathi nje mina umkami nje angeke ngivuma yenze so angisazi nami ngiyabona sengithukile kodwa ngikaze ngamphotha kunalokho ngathi kodwa uzongihlaza phakathi kwabantu so uyabona uyazihawulisa nawe ukuthi naye yabona ukuthi enkosi yami mara nami sengiyenzani ukudali wami kodwa mawafuthathi namadaba nawe mina nadaba mina kulela angeke umshado wakho uze uwakhe. Amen. Angeke uze umshado wakho uwakhe. Siwakha ngokuthi siyathoba ngaso sonke isikhathi. Yabona ukuthoba akusukugqoka amaroka amade. Akusukuthoba lokho. Ngoba ungaligqoka le roko njengale staff dress lesethu. Uthola ukuthi ngihlaza lokho okudinayo futhi endlini angimuzwa nje ubaba Zondo nje ngiyibhuli nje. Ngiyadelela nje kuphela. Awuphekanga ubona ngikhathele nawe ungabeka ibhodomos akwenziwa kanjalo. We help each other endlini. Siyasizana. Mangabe mhlambe ngifisa ukuthi baba Zondo namhlanje mhlambe singayenza ukharinyana wena ubeka irice kahle man angisho yazibona ukhathele angeke uzuthi mina ngikhathele beka irice mina ngizobeka isishibo mara uyazi ukuthi somzele ngama tricks wakho wawungabeka beka irice mina ngizothi isishibo yabona uyilungise le ndaba naye usuku majabulile ukuthi umfazi wami uyayibona le nto leyo noma nisekitchen nipheka kumnandi uma ungalifaka ukuthi nokuthi sinonge kanje so uyamsebenzisa kanjalo awumsebenzisi ngokunyenendlovu yangena umngenisi uzokhipha isipinish lapho uyazi manje kube kuhle uyayibona le nto leyo. And then mama Ntanda umama kufuneka umama okhuthele endlini. Umama okhuthele kunezwi kuzaka 31 elikhuluma ngama qualities kamama. Umama ngihlala ngizwa bathi umama uyayakha indlu aphinde siyayakha vele siphinde sithina futhi sesiyakhile thina futhi siyidilise. So umama ohlakaniphile uyakhuthala. Umama ohlakaniphile uyangeneka. Iba umama ongenekayo. Iba umama okuzothi noma kuxoxwa nawe ngezinye izezinto ukhona ukuguide abanye abantu. Umama ongenekayo. Umama esingakhona ukuthi masiza umama Ntanda mara mangingamtshela ukuthi izolo ngilale ngingadlana ngeke indaba yami ihamba igqwala yonke le ndawo. Ngifuna ukuya kumama Ntanda yazi ngiyamtshela ukuthi izolo isinoka Zondo asidlala. Angiyezwa ngomama Ngidi sekathi hey bathi izolo phela indlala hey bekunyiwa kwenu akathande kumama njalo ngoba ngisatrust mina kanti mina bengukuthemba nginalento ukuthi mangitshela umama Ntanda ngiyazi indaba yami yophelela yithi soba u2 kuyaphekwa. Amen.
uyapheka ekhaya pheke kamnandi uyamphekela ubaba uNtanda kamnandi fanele adle every day ubaba uNtanda fanele adle kamnandi ungaxabhisi Amen. ungaxabhisi ungabilisi ubaba azangasazi ukuthi ayenze njani aza decide ukuyodla egradini because wena uyaxabhisa ngikhathele ngizwile bathi ubaba uNtsonto makaxoxa la uthi ubaba uNtanda wakuthola ukhuluma isilungu bese ugqamisa isilungu sakho no Yeah. so semshadweni awukho esilungwini ngisho manje sisemshadweni la Amen. sekukantanda ngisho la sesiphumile le esilungwini sila ekhaya siyapheka siyasebenza siyacleana Amen. yabona ngike ngathi ngelinye ilanga bazondo kuke kwangena isimo bazalwane esinzima singasebenzi soba u2 bazalwane baseSothi bahlala basigibeza every Sunday size esontweni suke ethembisa size esontweni masibuyele endlini asazi ukuthi siyodlana Thola ukuthi kune carrots endlini mina ngizokuphekela icarrots mama Ntanda uzothanda uzolidla uthi hayi ngathi kuna something akuna next because why angisho ngithanda ukuthi ubaba wakwami adle kamnandi angifuni mina ubaba wakwami ayophekelwa omunye umuntu enjoy ukudla komunye umama futhi sekazuyijwayele lonto le uthi qofo athi hayi ngidla endlini lela carrots leli yanelomile uyalibona liyawoma efridge faka amazambane uchop fry umuntu makangena athi hey kwanuka kamnandi kanti wena uyazi ukuthi uhlanganise uhlazo lasendlini luvalwa uwe Amen. sike saba kuleso situation leso ungazi ukuthi uthatheni uhlanganise nani uthi mana babzondo sisodlani mawuthi uyacheka hey ikhabishi lithe abafazi baphuma abanyathela ikwayi wena soku amadoda ayaphuma ayahamba ubaba nje lona akafuni kusebenza akafuni kwenza next why if uNkulunkulu uphe wena lelo opportunity yokuthi kusebenze wena sebenza usebenzele ekhaya akunakuthi wena kufanelanga ukuthi ubaba yes lizwi kaNkulunkulu lithi ubaba uyo ufanele ondle kodwa ukhona ngisho kwenziwe njani ke ngoba ukhona angasadla uNtanda just because sekabanjwe iBhayibheli kuthiwa akondle angasadla fanele adle baba uNtanda support baba uNtanda makufanelekile menzele okuhle kufanele umenzele kona ungabheki futhi omunye umuntu ngambheka omunye umuntu ukuthi uzothini ngoba abantu baya discourageana la emhlabeni umuntu uzokutshela ukuthi hayi wena wenza so wena yenza lo ifunayo oyibona ukuthi right for kwakho iyakusebenzela yenza yona akunjalo kunezwi bazalwane elokugcina Jula uTimotheo 1 Timotheo Okay ngicela ukulifunda abathandekayo ngokusheshsha ngokuba nabesifazane mababe nesizotha abangahlebi abazithibayo abathembekayo ezintweni zonke bese lapha ku11 ithi owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke sidlu shut up asilokhu sikhuluma into engapheli amen sidla ushut up mama Ntanda emshadweni wethu akusukuthi sisiba yimumu kodwa sikhuluma ngereason ngesinye into efanelekile hayi wena kancane so wazwa ngithi ngikubone kancane
siyakhuluma khona ngoba awukho umshado ozowakhiwa ngaphandle kokuthi singakhulumi. Fanele sixoxa ngisho, fanele sibonisana amaphutha. And angeke sihlale singawayenza amaphutha, singabantu siphile emhlabeni sinawo amaphutha. Kodwa ukhulumela into nawe oyibonayo ukuthi le ifanele ukuthi ngikhulume. Ungamani ukhulume nje. Umani ukhulume nje. Uthe umama makamela wathi uthole sowumile ngamafasikoti sowuxoxa indaba. Asixoxe indaba. Iba umama nje oxoxa izwi likaNkuluNkulu. Futhi sikhuluma nomama olaziyo izwi. So that nawe uzokhona ukuyotshela abanye ukuthi yazi lo Jesu lo thina siphila ngaye la kantanga. Siphila ngaye nongakuboni ukuthi uJesu ukhona uyinkosi nomsindisi abone ukuthi uyaphila lo wethu esimkhonzayo. Ngiyabonga bazalwane.
emandleni bazalwane. Sisayibonga inkonzo uNkulunkulu alokhu enathi, ameni. Kunezwe eBhayibhelini elithi thokozani njalo enkosini, amen bazalwane. Akukuningi nje mkhwenyana bese kufaka egiyeni, amen bazalwane. Isikhathi sambile bengifuna ukusho ukuthi emshadweni akatata maka ngoba isikhathi sambile ridatile, amen. Sinama item I4 before i-sermon, amen. Item elandelayo ithi how to handle finances in the marriage. Sizoyenzelwa uDikoni uZwane. Kodwa amen.
Siyabingelela abazalwane bonke egameni lomceli wethu uJesu Kristu. Siyabingelela ama-Archbishop, leadership yonke. Siyayibingelela egameni lika Jesu. Abomama siyababingelela egameni lika Jesu ngenyanga yembokodo. Siyabingelela abomama. Siyabingelela insizwa ibandla lonke ngokukhethekile Mr and Mrs Obaba uNtanda nomama uNtanda. Siyanibingelela egameni lika Jesu. Cha size nje sizoxoxa angizile ke ngamavesi. Amen. Isihloko sami nje sithi how to handle finances in the marriage. Amen. Alikho ke ivesi ozolithola elikhuluma ngemali nomshado ukuthi uliphatha kanjani imali emshadweni. Amen. Hayi singalibheka iBhayibheli siliqale akukho la uNkulunkulu ethi imali emshadweni siyiphatha kanje. Kodwa lena ifuna nje sixoxe ngoba into yokuphila. Ukuze umshado wakho esikhathini samanje siphila kuso ube successful, you have to be balanced. Uma ungenayo ama finances kuba inkinga emshadweni. Ama finances ke ngokwe research is the second most common problem elidela kuma divorce eSouth Africa. Because uma kunenkinga yemali usathane ungena kalula. Hallelujah. Babuntanda omama bayayithanda imali. Bonke nje futhi bayayithanda imali. Isithini manje? Kuliqiniso nje bazalwane omama bayayithanda imali. Abayisebenza. Angazi noma bafuna ukumphisa. Cha kunjalo nje bazalwane. It's because uNkulunkulu before umuntu wesifazane adalwe wayesevele emnikezile iinstruction lo owesilisa ukuthi ke akagcine insimu ayilime. Engakafiki owesifazane ayikho iinstruction or irresponsibility eyanikezwa uNkulunkulu kwesifazane. But irresponsibility nama instruction wonke anikezwa umuntu wesilisa. That is why kungazathi ke ijoko elikhulu vele lihlezi kuphi endodeni. That's why indoda ibizwa ngokuthi iprovider. Mawubaba you need to provide. Amen. Angisho ukuthi omama baba ama provider, but the responsibility of providing for a family ilele kubaba kakhulu. Nayo ke inkinga esibe nayo bazalwane baholi bami ngiyazi ukuthi amabandla ethu siyawathanda namasonto wethu siyawathanda. We compromised imali yasemshadweni for isonto nabantwana bethu to an extent yokuthi abantwana begcine bezonda isonto ngenxa yokuthi ubaba ugibelisa abazalwane umntwana mayefuna icathulo ubaba afuna ukumudla amqede. Hayi. Finisa mangeke. Hayi. Mina manga baholi. Njalo. Njalo. Sihambe isikhathi eside. Silimaza omama nabantwana singaqapheli ukuthi ekhaya kuyalimaleka kodwa sijabulisa ibandla. Bayazi nje abakhulelela eSoweto la kunomholi khona okuyimission osofa into engekho.
Umama mayethi manje yosofa ethi awungiyeke wena. Sine conference kumele kuphume ibhasi. Bazalwane, uma singalungisi ama finances wethu emshadweni, kuzoba likhulu ukuhamba endleleni. Kodwa ukuthi umele umuzi wakho. Amen. Singawasho wonke amavesi, singaprofita sikwenze konke, but leye mali nokuprovide for your family ifuna wena as a man to stand for your family. Okubalulekile kakhulu, awukwazi ukumanage ama finances wakho wasendlini if awukho responsible kwa wena. Lento ifuna ukuthi as a man be responsible. Umjolo uyadura. Vele imali yasendlini izohamba. Izohamba mntana. If you are not responsible, kuzoba no problem endlini. Number 2, le ifuna ukuthi ube ne financial literacy. Understand ama finances wakwakho. Uma unga understand ama finances wakwakho, kuzoba nenkingi, uzoyiphatha imali sikubone kusasa uku I blew it because I understand how to handle ama finances wakho. Noma ungaba namalini, kodwa mongenawo umqondo ukuthi imali iphathwa kanjani emshadweni, isetshenziswa kanjani, it's pointless. Izoba khona namhlanje, sasa ingasekho. Masithi siyabheka, asiboni nokuthi kwenzakaleni. Very important. In order ukuthi kube ne peace endlini, babuntana, you have to be transparent ngendaba yemali. Amen. Amen. Injalo mangeke. Nje. Inkinga. Yabona baba baqala bombuzo ukuthi uhola malini wayaqeda nya. Uza kanjani imali yakho? Hlangana naphi nemali yakho? Uza kanjani? But it's very important bazalwane because uma umama engazi ukuthi imali yakho isima kanjani, uzoyifuna noma engasekho. Amen. Oloke efunile nje. Ngitheni bayayithanda imali. Uzoloke efu baba sengicela ukuthi. Baba ugcina ukwazi kanti wena ungeke. Kanti if you are transparent, naye uya understand ukuthi imali yethu ihamba ifika la. Uzobona ama khabetha kazwani abuya azowafuna kuwena. Because aka understand ukuthi ke amandla akho ekhaya ahamba afike kuphi. Angikhathali noma ngabe incane kangakanani. But you have to be transparent, nizokwazi ukuthi nakhe kahle. Mama, kuyabanjiswana kwezezimali. Ungabe umama umani spender. Bafika imali nje wena nje. Ufuna ukuthi ibhubhuzwe nje there and there. And awuphumuli uzuzu uyibona iphelile. Uyimani spender nje. Amaseli wabona left right and center. Mawuke wangena esitolo nje sowubona iseli wena. Uyabona nje umama oyimani spender akabi nevision yokwakha nokwenza ilegacy for abantwana bakhe because anything engenayo must be consumed. Iphele. 2 minutes.
Siyezwana bazalwane. Ibani nama goals eniba nawo emshadweni. Njengendoda you are the visionary of your home. Uyazi ukuthi masuka la siya kuphi. Mangabe siplan ukuthi siyothenga umuzi, you have to have that vision and you have to take along umama wakwakho ukuthi mama ivision yami la ukuthi sisuka la siya la. Then umama azokwazi ukuthi asupport your vision. Vision yakho izoba successful if you are responsible, if you are transparent and niya supportana endlini. Amen. Sisebenza ke ngemali on a daily basis. Ave kubhlungu ukubona indoda successful, well educated doctor or engineer or businessman efuna ukuthenga iproperty. Uthola ukuthi akakhoni because umama endlini une bad account conduct, akakwazi ukuphatha kahle imali zakhe. Nakho engifuna ukunixwayisa abazalwane ne-advice kulabo abangakashadi. Oh Nkosi. Before uye emshadweni yenza i-bureau check ne-background check yalowo muntu ofuna ukushada naye. Uma ngoba lento izokwenza ukuthi ungene emshadweni with an understanding ukuthi nimi kanjani, ngikhulume ngetransparency. Izokwenza ukuthi ungene with an understanding ukuthi silungisa kuphi, sihamba kanjani ukuya phambili. Ngoba kubhlungu ukuthola ukuthi senishadile, especially laba abashada in community of property. Okuyinto ejwayelekile ke kithi thina abantu abamnyama. Uma senishadile, so u discover there and there ukuthi lo muntu unezikoloto ezingaka. And unfortunately lezo ikoloto ezingaka nawe sekuyeza. Amen. By virtue ukuthi nishade in community of property. Kanjalo no baba. Mayesefuna ukuqala ibusiness izombamba lento ukuthi umama nangu true words une judgment. Sengiyaqeda mfowethu. Baba untanda. Be responsible. Be transparent. Have a vision. Have a financial literacy. Mangabe nomama ekhaya umane spender, msize naye to take along ukuthi azobamba ivision yakho. Okugcina indlala ibangula. Yonke inhlobo yendlala nje emshadweni bangula. Amen. Bazalwane, asina meeting enye. Amen. Siyabonga kakhulu amazwi siwathole kubabuzwane. Ayafundisa ngasemalini. Bazalwane ngokubelela isikhathi angithandi ugcine sengithi ngipha because ethama 5 minutes. Amen. Ngizocela umuntu makamela naye asibheke isikhathi because sinana abantu abadala la obese bekhala ngoshukela sesibone baphuma ngabantu kanti njengoba kumnandi kanje sidinga futhi sivale sisaphelele sonke angithi bazalwane. So ngibuka isikhathi lapho ukuthi kuphikelele ku3 ngiyacanga mhlambe ngo4 komele sibe sesivala even though bekuthiwa sizovala ngo3 but ngiyabona iphika isaseningi yikho ngicela noma sicula futhi bafowethu mnandi umculo siyawujabulela kodwa nakhona sibuye silimit. Amen. Ngizocela lapho ukubiza uLady Bishop Chili Chili. Amen. Uzokhuluma bazalwane ngivezile leyo ukuthi umuntu mayesakhuluma asicule. Ngiyawuthanda umculo kodwa uyamlinda aqede bese uyashaya asivimbe umuntu. Amen. Sizocela ke uLady Bishop azokhuluma ngama duties wonkosikazi nomnyeni mabe yifamily emshadweni. Amen. Sekukhona ke